Lalela baba, uzodlelwa ingane encane. Uzohamba umfazi wakho uyomkhomba kude. Umlobole kanzima umfazi, uthi ulobola umfazi kanti ulobole isiyabhuyaphu. Isinyefu unondindwa wento. Hayi, kodwa sikho lapho silapha ke. Mcuphu umkakho angaze alale nabanye abantu khona wena. Mcuphu unkosikazi wakho ungaze udlelwe ezinye insizwa. Usadla nhlavane, usadla amabele kulomhlaba. Ziningi icuphe esinazo lapha angifisi kube khona indoda edlula umfazi ngoba kubhlungu lokuthi lobona umfazi kanzima bese umunye azomudla mahala ube nomkhiphela inkomo. Ngakho ke sine special esiqala nge1 May esiyophela nge20 May. Eziyicupho ezahlukahlukene. Uma ngabe uyazazi kusebudlelweni obuserious unontombi yakho uyithanda ngempela noma ngabe awukaloboli but uzimisele ngayo nawe nosolobonile kakhulukazi nini senishadile. Mcuphe lo muntu wakho Nkosi yami. Ziningi indlela zokucupha. Uzozikhethela ukuthi uthanda kuphi. Kukhona ukumcupha ukuthi makaleke olala nomunye umuntu alokheke. Umthole lapho abambekile ukuze kufike wena. Kuphume ukuthi uyabaqhaqha noma uyabayeka kanjalo. Kukhona ukuthi anuke uzwe ngephunga ukuthi cha. Naye ezwe ngephunga ukuthi cha kuwe phunga lingabekezeleki. Ukwabona lapho kufele khona inhlanzi amafishi. Ukugcwele kufele khona inhlanzi. Ngekho nomuntu ozondlula. Anuke kanjalo ngaphansi. Athi noma agezile kufane. Ungaphende 5 minutes acede ukugeza kodwa iphunga lembulali. Wona bese wazi ukuthi umfazi ukugangile. Kube khona ukuthi makaze uhlangana nomunye umuntu bayibhoshele bobabili kuvele kuphume nje la ngaphansi. Kube khona kokuthi uma ngabe uhlangana nomunye umuntu kuvele isibone esithusa kanzima kabi ngoba sibayocala umqimbi nengqondo ife baphume ngaphandle babaleke bangqono ingqondo izibuye sababona abantu ukuthi bangqono nje kuhle kumthakasi makabambekile abone izwe lonke ukuthi isifebe yangakanani bamshude bamDVD bambona ukuthi uyinjanga kanani. Kube khona ukuthi uma ngabe ehlangana nomunye azohlangana nomunye umuntu le ndoda le ingavukelwa lingavuke kulo ndoda leyo liwe nje kube into engeke kube into engasebenzi. Kube khona ukuthi makathi uyohlangana nomunye umuntu avele esikhatsini same time kube ngasi isikhathi sakhe avele kuma period nje ayibe esikhatsini same time. Kube khona kunye ukuthi mangahlangana nomunye umuntu abone wena uvele wena ngathi khona babukile lapho kulelo gumba abone wena. Abone wena kuloyo muntu loyo. Abadlala ganga nomunye umuntu kodwa ambone ngathi uwe. Athuka shawova bese bayeka lento abayenzayo. Bese kuba khona isicupho sokuthi umuntu wakhe angaqomi nje at all. Makashelwa noma ngabe ushelwa indoda enjani angaqomi nje at all. Angaqomi basi bayamisa bathi hawo mamaza asho ngenhlamba bathuke ngenhlamba batshele ngawo sinendoda enhle kabi mina ngijola noSifiso ngishade noThamsanqa mina asho ngenhlamba. Angathinteki nje kube electric fence bangamlokothi. Kwaziyo nje ukuthi hey walokotha lapho uzokujaya ngendoda yakhe lo. Bese kube khona lesimini ngesithandayo isicupho. So uma waye waganga nje nomunye umuntu ashona. Kusho ukuthi wonke umuntu azoganga naye uyashona. Wonke umuntu azoganga naye uyashona. Uyozayeka noma ngabe isifebe sinjani uzobona ukuthi wonke umuntu engana naye uyashona. Uyotatazela naye imthuze lento leyo. Nani abantu besifazane niyakwazi bacupha abayini benu. Bangazi banilethela izifo. Mina ngikhipha le icupho ngokukhuna ngokuhlohlakana kwazi ngizenzela ispecial esoqala nge1 May siphele nge20 May nje sithi 50% off ngoba sifuna ukulungisa izwe. Siyabona ukuthi izifo ziningi kodwa abantu basadlala ngaphandle. Umuntu umlobole kanzima bese yena azophisana ngekhekhe lakhamba abakuhlaza ezweni. Ngakho ke icuphanani. Mawumthanda nje umuntu wakho noma ngabe umfazi uyamcupha noma ngabe indoda uyamcupha uyasho uzonofuna sibe isicupho ulungisa umuzi wakho. Nikhumbule ukuthi inkinga ngasixazululo ukuthi libe inkinga usho ukuthi nesixazululo.